Sonke abafazi siyabaklinya. Akafe mefa. Hayibo! Uthini lo muntu? I'm not sure. Uthini wena? Musu ukuphumula ngoba mhlazana uhluleka kuyokhulunywa ngawe eSouth Africa yonke. Ngoba Laba. Nangabe ubona ukuthi vele igame ingakuwe. Msaphela ukumlalela mayecela isithayima nokucela amanzi. Ethi akuphunyule. Why? Tell me why. Sasa bavuka ngawe beyophuza itiye uxoxwa ngawe kuthiwa uwehlulekile. Makes sense. Okay. Makes sense. Musu ukuphumula. Ngisho thusa ubone ukuthi sengathi kuyaphunywa manje egroundini sekuyowa nawo ngale. Mlandele. Umphuthuma khona lapho phansi la iwele khona. Umbambo 1 hour 25 minutes. Cisha umoya. Hey bo. Hey nina. Akafe mefa. Futhi ubuye umklinye. Ngaboshwa mina ngithi ngizama ukufezekisa noma ukugculisa iphupho lomfazi. Wema. Hayi phela uthi umklinyela ukuthi uzokhipha isidumbu. Kodwa uyabo uthi ukuthi Ufuna wena ungise ikhindi nakekho umuntu ongafuna ubunzima ukuthi benzeke kuye. Abomethi nje musu ukuphumula. Uthi kumthi ungathi uyaphuma umphefumulo. Usumklinyela nokuthi unama mail based na yonke lento nje imfishi ezincane ezazenzayo. Umfazi wathi kimi ucela ngibe rough ngimklinye. Hawu. Mfakoza Nkosi ngimbhaxabule ngeshoba mase ngimbhonya. Angihleki wena. Mshaye umfazi. Athi umfazi sengimhlukumezile. Aboshwe. Hawu ngoba bengigaxoza Nkosi. Icala lami lihambe lahamba. Lathethwa naye manje. Ngathi ngiyayichazela manje ukuthi manje uncane lokho engikwenze kuye. Yathi manje sonke abafazi siyabaklinya. Kodwa sibaklinya during. Awuthi sibaklinya during siphukuphuku ndini during. Ngithi uyaphila mina. Kanti uyisithuphethu. Wesola nje abazokutshela ukuthi uyisithuphethu. No one here is safe. Dango. Bonke abangamfollow uLazaro bawubhubha.